la konke. Ngiyaphila unjani futhi? Ngiyaphila nami. Ubani intokazi usakuphi? Wamuhle kangaka. Igama lami ugeza neinsizwa intombi enesibindi iqhamuka phansi eNyukhasela. Into enesibindi egeza njengesana. Madoda. Ugeza nensizwa ibhinqisele enxene ngengqephu. Abanye bababaze wena. Ake sibuke lapha ukusuka phansi siya phezulu. Ayifani le mbala. Uyabona? Ngala sinyathela ngobovu, ngale sinyathela ngomnyama. Kube ugodo lapha yana. Cithi isisinqa wena. Ayikho noma ubani ayibona nje iyabiza. Yini kulikamdumazi ngani ngiyabona. Ezingazandle encane igeza lendalo. Hamba nomdumazi namhlanje King of Stage. Namuhla ngihamba nomdumazi bafowethu hayi. Kodwa noma ubani uyawugqoka lo mbala akukhethwe umuntu. Siyabonga kakhulu siswami. Ngazi waqoka kahle. Siyakubongela engathi ngawuthokozela umcimbi. Ngiyabonga kakhulu Shem. Ngicela ukuthi abantu besimame begqugquzeleke nje bengene ezitolo bethenga. Khona kuyabiza kodwa kufuna ukuthi ube nesibindi njengami ngiyabonga. Manje ngichazeleke kanje usuphuma mana uma uhamba nawe uhamba kanjena. Usukubambani noma uhamba kanjena. Uma ngihamba mina ngihamba ngibamba ihandbrake ngithi. Handbrake uthi kanje. Asawu, awu madoda phela. Shila wethu. Tak, ngiyibuvela. Siyabonga kakhulu bafethu siqhubeke sibabona abantu lana. No sikubingelele siswami. Ubani igama lakho uphumaphi? Ukhumalo Mandisa ngisuke eNyukhasela eBlabosh. Manje namhlanje yini ekuchazile ukuthi uzugqoke kanje uthi godo noma uvele wabuka mhlawumbe ubhuti wakho. Influencile wathi ngiyalifaka lo godo. Hayi ukuthi la mfowenu mhlawumbe akaphumelelanga. Uthe uyalifaka lo godo. Ngathi ngisifathi uzolithenga, ngalithenga. Hayi wena, limalini ugodo? 1.6. Hayi man, uyithatha le mali. Zama. Ngicela ubuye ngikoluzelana, ufuna nimbone lo muntu. Oy influencer. Ayifana phakathi nendawo lana. Ngifuna ukuma nani lana. Ngiphethe lana Mzansi Africa, nansi influencer yogodo. Nansi influencer yogodo. Usinfluencile ukuthi no, asidli ugodo. Manje ngifuna usitshaleke ukuthi ke mase siligqoyile ugodo senze njani mase sihamba. Awusikhombise. Sisengathi siyadunusa kanjena. Sibambele laphi? Sibambe i-walk stick. Sibambe i-walk stick. Bese siyahamba. Bese kuyayiphumela. Bafethu bazowaphuthela uma ukuthi awukho lana ama-big experience kumnandi kakhulu bafethu. Yabona ugodo mele unciphe kahle. Yes. Libe kanje. Ukusingeza. Bonakale la. Ikhona ingeza. Bese uyaqondanisa-ke ngokotini. Angiboni mina nje. Angisabi, anginanazi. Wamfaka wangena wathintini. Ngamfaka umngani wami. Awu madoda. Asihlukani usewusiswana. Ozojula simthinditha ngesawula lamabhinqa simthinditha elibalabala. Wathi ungizwa sibodluka. Nahlupha namhlanje. Nihlupha ngoba No, siyabonga kakhulu bafethu. Select Africa TV sasiba mnandi kakhulu. Abantu wathi ungizwe abohlupha. Bathi bafuna ukuhlupha namhlanje. Bahlupha ngokuzigqaja ngesintu sabo. Bafuna ukuhlupha ngokuthi baqhakambise ukuthi bangamaZulu. Bathi balandela umculo kaMaskandi owendabuko ohamba negazi. Hlala lana ungasunga indawo kusazogcwala kule nkundla. Ngiyabuya ngisaya stage njengamanje sambe.